bathi uphi yena nangila hello pretty hey Musa una 11 hello Thobeka greetings to you all uphuzani ngiphuza umpupudlo uyawazi umpupudlo Nthabi lo amanzi awoma and then ufaka shukela hi y'all boy my phone is back sikubongele njami sikubongele you welcome your phone mina ngeke ngibulise vele nawe ngibulisanga Musa hi Nthabi hi how's yourself awubheke nje ngibulisa nange English that's special angishaye ngusawubona how's yourself asambe siyophuza I don't do that angiphuzi hey rato and Prudence Lepalaka Palma myself is fine yeah sakubongela ukuthi uya fine we're happy for you I mean I'm doing fantastic I'm extravagant I'm flabbergasted by the comments yeah my mood is perpendicular hayibo ayingeke angazi no perpendicular usho ukuthini cala ama repost boy anginawo mara khona lawo 5 rand affordable hamba uthenga wona hola kamusa umdinga usugar mama makanemali who would say no to cash makanemali angibaleki angibaleka ngindawo who would say no I like you as an interesting rate hayi Mtsindesh sibonge thank you Kiso that's the purpose of me posting you understand sikhowa leso khipana ama dictionary because yo I'm about to blow you away maqeda kuzumlungu la ngihluleke ngisicabange kuphela lesilungu base ngisikhipha hayi sekunzima sengicabangela ukuthi ngithi hey enhle sengicabangela yazi umuhle indoda ayibinhle uyalibona lethambile la uyabona mele ngiqine kanjani la indoda ayibinhle indoda mele iqine uyabona ngiqine kanjani budoda siphuzani kamusa uphuzani mina ngiphuza umbhubhudlo wena uphuzani lapho what are you drinking there I'm sipping on my $1 million what cup sengicabangile ngiyothatha lento uthatha ngami mina ngakubokela uma ungathatha lento ngami ngakubokela enye into ngeke ulale ngakhamulele uthi mawuzoqala ukuspend imali ngokukhame uthatha lento ngami benge kuyidle kamnandi leyo mani ongayithatha ngani uthi mawuqala ukuspenda ngekhama bazibuza ukuthi kwenzakalani yeah uthi mawu driver le moto zokudura uvele ubone mina lapha ya ngihleli ku bonnet ngikubheke so ngi request unga request khona la ngizoya khona manje kune mission ndoda asray uhlala kuphi ngihlala eDavidson evutha manje uthi ngiheist uyophuza hayi ngikhona lapha then ngo9 kontemeli imeshe mele sidlale nangabe khona imeshe serious nangabe you support kaMampela ungachiefed la because khona enye imeshe serious kune rematch eyenzeke izolo emele si correct namhlanje it wasn't okay angifeel sharp quantum futha kuphi ngise west quantum my life in what about the heist nangu star boy lungu ufuna ukuboshwa mara yazi userious ufuna ukuboshwa vele ngeDecember yazi mawuboshwa manje angeke uphume uyophuma next year ngoJanuary kuviki lesi5 because lama viki kaJanuary angata ayi6
uJanuary uyadonsa sizobe sinyanyelani phela indlala ibangulaka sobe sikwatelene kanjani ngoJanuary uyabona sijabulelene kanjani manje ngoJanuary sobe sikwatelene yonke into iyacika and ayikho into ehlekisayo ngoJanuary uhlekani yini ezobihlekisa ngoJanuary look like Scott Mapung die false accusations look again let's go climbing let's go for a camping ubani mina umbona ungishaya kahle kahle ungibona ungibulale let's go climbing camping so campa kuphi mina ngakempa la emuva kwendle endlini lento sokuthi ngiyehlathini ngiyokempa ngeke ngiyehlathini ngakempa la emuva kwendlu ngifaka icamp wathi and then mara ngiyazi ukuthi ngo1 ngizongena endlini ngilale hello lelo hawu umpoza umbonile umanda wenzani pheka ukudla okungaka wena ngathi uyisigebengu nyana nix igebengu uziphatha umese abomese yabo futhi sineyika uyabona mina nginasika futhi angidlali mina into yokulwa mina yabona guys mangabe niyashayana nini esizazonibophisa man sizazon blackmailer intshela ukuthi icala ukuze ngilahle lethi imali engaka manga uthanda ukushaya seke nitsheleni umuntu onenkani umuntu onenkani ufuna ukutshela umuntu onenkani ufile inkani la ihambe khona so mina nginankani mangabe uyalwa uyayibona leyo nto uphuma kuwe yoluyi1 I don't fight cabanga nje sengidumbile yimi lo ya hayibo nalaba futhi bathi kuwo wonke ama career bawakhethile umuntu akhethe ukuba yiboxer hayibo kuma career ngaka emhlabeni wena ukhethe ukuba yiboxer cabanga nje ngisaye emsebenzini ubuye udumbile umsebenzi wakho loyo ukuthi bakugqufuse ngama knockout ukuthi baqheme nje straight sengicabanga ukuthi ngiyabingelela nami yeah thank you for the rose for the garden blinded uandiswa dai nang manje unayi nizoshaya sipunctual kakhulu futhi kuloko sipunctual kakhulu uphi akeze la athi ngimsesh izongithathela isikhathi lento le singimsesh izongithathela isikhathi why ngamthuli what's happening live paused yosinda sayomema kunini ngibulisa ngiyabulisa nami okay yazini greetings to you all athi ngibona yangigulela muslento lost connection ngiyakhulelwa muslana Siyaxolisa. Nami nginenkinga la. Ngicela ukuyivala ngayivula le live. No, so nikezala u2 minutes ngeke. Yeah, u2 minutes. Now ngibonile bathi live paused. Bengisejayivini, bengisejayivini ngeke. Hayibo. Hawu. Umuntu la othi kusukele. Game 1 namhlanje. Angeke asidlale ama-2-2 sifuna ungibulala wena hawu hayi ubulele mina cabanga ngibulele mina ngibulele ngeke adlala one way ilime ziyetshena ayikho nje i-second chance la mina ngikusabi ngifuna ukwazi lokho kuyalungani hayi kuyalunga la fast and easy kululeka-ke awuthi ngiyenze so njengoba sisaphane u1 minute kamnandi kanje
Banko, I hope you're hearing this. Ngoba nje, guys, uBanko ungixhathile namhlanje. Angiyazi tende mina. Bengizofa, bengeke. Sukela uThando, hayibo, uThando nkosiyami bebezoquleka kwabona. Ikhophe tende. Guys, please double tap the screen in the meantime. You losing vele. Cela uhambe wena uyolala wena real man. Hayi angakehlisi. Ngizwile la uThando ucishe ngivula inhliziyo uthi uThando ngilindile ngasho ukuthi phelile ngami. I'm done for. Ophethe ubhaki lapho. Oh hey, ngiphethe Ubhaki uBanko. uyangizonda ubhaki. Ngeke iyedwa phela, ngeke kwazi eyedwa. Ayikwazi phela. Yenzela. Wenzile. Phelile 1 minute yakho manje wafa. Oh, Ushishibele isikhathi phambili. okay. Ngami kusaka. Awuyisuka. Abantu bakho banenhliziyo embi yong. Yeah. Ngiyajika. Ngithepha angeke bayenze nix ngethepha. Confident mamas. Kuphi? Sharp Groot. Ngiphethe noGrootman khona la ineduze. Buka bashesha kanjani bayashesha kamakhelwane. Buka satotoba. Ayi mina ngiyangicasula. ×2 guys, I think ×2. Please use the ×2. Banko, please use Stayile the lo ×2. muntu lo. Ey, bhaki lo. Yo, you see. Bhaki. Ushayile. Pamela clock it. Bhaki lo. Double Opa. tap, guys. Please double tap the screen. Khumbula i-one man show le. Bhaki Yedwa njalo lo. ngikufrostani mina yazi. Mina ngikufrostani, just know that angikufrostani vele at all. Angiphathi Yo, kahle. ayicishe ngafa. Cishe ngashona. Hey. Oh, somtshelile ubhaki. Jesus Christ, is it still there? Guys, asiyeni. Asilandeni phela lo muntu usesela eduze. Simbonisa ubhaki. Uyiwani ubhaki ngani? Uyiwani? Bese kuyala kuphela mina ngapha. How? Doza khona. Faka izazi. Ubhaki uyiwani? Cha namhlanje kodwa ke cishe wangibulala khehla ngifunda ngakutsheli. Hayi cishe ngafa. Oh, njengoba upause live, bowazi ukuthi wenzani. Guys, ngicela yeah. Another one sizokwazi ukuricha Ama donuts ayithu. Bakuzokwazi ukuthola the thingy. The 3 times gifting. Guys, asenzeni fast before. I just need 2 donuts, guys. Saphela. Guys, it's cut. Oh! Now usithola awungcono ke. And then bese kuyichance yethu. Namanje vele usathi 1. Namanje usathi 1. Eish. Sathi 1. Akodwa ngoba sesiyigedile nango. Awu, iyabheda ke le. Kodwa ayibhedi phela mina ayibhedeli. Siyala. Thank you Pamela ngedonyathi lapho. Santa. Guys, yabona manje njengoba kulahla iside kaso asisizisebenziseni. Njengoba bathi waiting to connect. Sodlala kayi-1 cabanga. Sodlala kayi-1. Invitation withdrawn. Uhlutshwa ama network. Mara sisithathile, I think sisithathile. Thank you Sishi. Hayi. Guys, le mesh le yathi nginitsheleni lapha sidlala kayi-1. Masidlala le mesh kayi-1 ila mele sibhukuze khona because ngakezi lana izolushayile. Damn it, man. Damn it. Awunedlozi bafo. Hamba nabantu. Awunedlozi engasile. Hawu. Ayi ubona ngale pha. Back track and Ayo amqeda umuntu amandla. Ingaphelile match. Buka ama streaks I'm gone. say like him. Yena. Bonge.
Lungile, guys, please double tap the screen. Time 2. I'm so sorry, Baptist. I'm so sorry. Kunomuntu oyi-1 ngayo. Guys, please use the time 2. Ngizoshona mina. Asipheli mandla. Asipheli mandla bafo. Yabona ekhaya amandla kawapheli. Sathini idlozi. Emakhazeni phakathi. Cela fele khona. Ngisemoshwari mina. Guys, uyaphela imatch lo. Engifake emakhazeni. Ikhumbule lokho. Cela double tap on screen. Nenze sure ukuthi ufela khona lapha nenkomisha yakhe ngiyacela. Ngiyacela nje. Ngiyacela. Uqala cha nedlozi elibi. Anedlozi elibi. Yabona mase ngifutha kanje. It's a sign. No ungafufutha. Sayikho ingane yakithi khona ingane yakithi lapho. Ayikho. Ayikho. Awuthi ngizame. Ayikho. Awube ngakukhumbuza sathane. Phela ingane yakithi bengigqilaza izolo. Hayi bengibulala. Guys, please double tap the screen in the meantime. Thank you, Zinhle. But thank you so much. Oh, guys, please use this, guys. 2 roses from 2 different people. Ngiyacela. Guys, I'm a rose. 2 roses, guys. Fire rose. Kwezi, thank you. Thank you so Another much. one. Thank you Another so much. one. And we need one more, guys. Another rose. Another rose from another person. Ngiyacela. Guys, we need to unlock the rose. Guys, I need one more rose. Rose before isikhathi sakhe. Yini abantu abasiboni lesikhathi? Thank you so much. Thank you. Siyabonga. Ya izoqala i-2 times gifting. Ngiyaxolisa, Nkosi yami ngiyaxolisa. Anonymous. Ya, cala umgqilazi manje bese uyahamba bese uyayicima. Ufake the maximum no yokugcina, number yokugcina. Ngeke ukaze ukushiya kanje. Guys, Angikwazi kwenza njalo. Guys, please double tap the screen. Nesikhathi some good. Esengakhava inking. Esengakhava yabo le uzoyikhava ke le. Esengayikhava. Cala ngamningi la 2 minutes mningi kakhulu. Ngono ngobuyazi. Mningi kakhulu 2 minutes ngiyacela. Cabanga mina ngidumbu. Yela, yabo ngokuthi samgifting ngiyacela yokugcina. Mningi kakhulu 2 minutes. Muningi kakhulu. Guys. Damn it. Uzokhava lo. Uzokhava. Thank you, Anonymous. Ngibulala. No way. Let's do this game then. Ngiyacela. Ningawula 2 minutes oningo. Yey, ngicisha ngibulala lo. Qala manje usindele idlozi lakhe libi. Happy Wi-Fi kwathulakala dunga forfeiter. Wazi. Akwazi guys akukhona. Yaza kahle kanjani? Mhlawumbe inkinga angifuna kusho njalo. Bang! On the glove, guys, on the glove. If anything you can catch on anything lapha, guys, please press the glove ufake gift. Ngiyacela. Bese uyahamba uyolala mafuna uyolala. Ngeke phela ningishiya guys mningi ablo 2 minutes. Mningi. Please double tap the screen as well, guys. Ngeke. Thank you so much, Tumel. Thank you so much. TK ngiyabonga. Guys, ngiyacela. Please double tap the screen. Ngiyacela. 5 minutes nje. Funa afele emakhazeni. Funa nje afele emakhazeni. Ngeke phela ngizwe ngawo. Ngizwe ngawo. 2.8 ncane kabi. Guys. Ami. Ngiyacela. Asikapheli isikhathi. Lawo in the last 10 seconds bengenza umonakalo omkhulu kakhulu. And I don't want that. Izongihonta impilo yami yonke ukambuka zakhona kani ngamane ube omunye umuntu abasengidla ikerekwere. Ngeke. Isikhathi sekulate nami ngiforward late man. Danko Pule. Ayikhala. Thank you so much, Baloyi. Guys, please use the glove. 10 seconds. Ngibulala nina. Thank you so much for the donut. Thank you. I got it. Asiphinde yokugcina. Guys, uyakhala uThimropile.
Hayi lani Yazi, bengisathatha asigrobanga. You know what? Sibone kanje, guys. Banko is driving. One. Thank you so much, Mangethi. Thank you, Bong. Oh, we are drive. Bonga ama-rose guys. Thank you so much for my top 10 gifters. Thank you so much. Go on the road. Na. Ungikhophele yena. Hey, guys, ngangishiya kanje na. Guys, asimshayeni guys. Yenzani? Asimshayeni. Guys, useforwardile ukamo. Guys. Yabona Guys, please double tap the ngaphakathi. screen. And good double tap lapho. Time 2 guys. Asisebenziseni time 2. Bahle ngathi khona okukhulu nje kwenzile. Looking good. Bazofaka leswani yabo. Guys, Lela tata. double tap and please double tap the screen. That's all I'm asking for. And please use the 2 times gifting. Guys, ba driver labantu kambe yay. Hey kamo. Asisikhathi sokulala Afundi ngibona ujabulile. Afundi kuthiwa ngidlale ngijabulile. Ujabulile namhlanje wena ufuna ukujabula iviki lonke. Phela i-third chance lena. I-third chance le. Buwa 6 emakhazeni. Bufuna lokho. Awukulizwi iqhaza ukuthi linjani la. Awukulizwi. Yazi upora kanjani Osukwini ngawu-3 kamo. Phela i-plan beku-1. Yabo manje yabona-ke manje. Monakalo wodwa nje lodala la. Ngidlale ngikhale mfana wami uzongithola kahle. Ngidlale nje ngikhale uzongithola kahle. Abakhona Double screen. Guys, asenze njalo. Times 3, cabanga ethi times 3. Yeah, guys, times 3 ngeke. Onakho. Onakho. Like reaching the target. I just need 1 rose. 1 rose, guys. Yo, 1 guys. Bango, you should have waited for the 3 times gifting. 1 rose, guys. Guys, 1 jump to 1. 2 rose. Thank you so much. Lokutshalwa. Guys, bengiyitinga bo yagift cup bakho bengiyitinga with 3 times gifting. What? I needed that gift, guys, with 3 times gifting. Guys, please double tap the screen. Oh, Jesus. Iqalile, guys. Onakho, please put it in the side. Wena wendlo. Bayede. I'm so cute. Ayimsaka kanjena. Ufake neboxing ufake nesini ayonke shop asakhe lo ubhaka shop asakhe ngedonyas times 3 guys asisebenzisa ngizolobola ngiyakenzela ngoba mama ngicela uthenga inkomo sisi kumele ngilobole la kumele ngilobole. Thank you so much, guys. Please double tap the screen. Guys, ngeke ka-3 ngeke vele bengeke kulunge ngeke phela ashaye ka-3 ngeke bengeke kulunge. Sure, ahambe so much. Thank you. Oh, sikanini. Ayikhale guys, no mercy. Sinikeza ama-chance out yokuqala. Lamlekile. Yesibili yabo ukuthi vele emandleni cha sikhona vele. Akukho nje okunye. So ngikubonile ngoba live, uyela ngoba live le early ngabo 8. Uyivoca. Ayinto kade evoca ngoba bengiwatshe ngizokhala. Bathela ngithathe kancane man. Kamo Hlumelo, kamo snipe 3 lions. Ngeke. Yo, ingahambi network. Ngiyabaloya. Guys, namalayo na right. Ngiyabaloya. Awuthi ngizama ukugcina ukwazi ukuhamba. Ngeke. Awukwazi ukuhamba nale match. Awuthi ngizama ukuthi. Lutho okay. Bafaka abantu ama-IC. Mina ukwazi kusho njalo. Sifuna negativity la. Minutes futhi nini. Awunamanga bona. Awunamanga. Kufakela uvalo. La ngiphethe abantu abathanda ukungibukela ngishayo kuphela. Abekho abathanda ukungibona ngikhonkara. Abathanda ukungibona ngishaya victory. Sandiso mnganami.
Hawulekelele lana mnganami. Ngiphuma ngaso. Yo. Wa. Chia. Yeah, guys. Network. Chia. Akachia. Okay. Chia. It's my network. I'm so sorry. Please double tap the screen, guys. Guys, network is almost was 30 seconds. Uyangishaya. Ungiboyilile yabona ke Andiso. Une right sokulala ujabulile. Yokulala ujabulile namhlanje. Yo. Ebangibukela abantu ngishaya kanti nina abanjani? We won in spirit. Swinile ngaphakathi. Guys. Swinile ngaphakathi. Guys, thank you so much. Thank you. Who else? Guys, shawu umuntu one network ekaso. Siyavuma nathi. Anditswa. Sokubamba. Sekangishaya kayithuku landelana. It couldn't be me. So strong, come. Yo. Guys, guys. Ngeke phela. Yesterday ayikho. No, Sandiso mfana lapho kumele ningayi imoto. Hayi ukuthi ngicabangela baba lapho kumele ningayi imoto. Hawu. Sengidliwe mithi. Ungakhali. Sengidliwe ngisifangisakazelana. Nje la. Abangisonda uBucks, Bucks. Banaya. uBucky. That was the aim. That was the aim. Thank you so much, man. Bakho. Zombamba legama leli ngizolibamba la. Thank you so much. Guys, I need to come here bed. Andiso uhlala phi kanti? Ngilaleli this bed. Province. Siyadabukisa ya kufuneka lokho bekumele ngidabukise ba. Ya mele kudabukise wena. Ya mnganami eSandiso wayinda vazi yami. Yeah. iProvince Andiso wena. O'clock it. Yeah, kusasa guys. KwaZulu Natal. Batshela ukuthi balungisa ama-Wi-Fi walapha. Hayi ngisakaziwe. Mampina ngizana yakho. Ibe ina, nazokuya kuyabheda my sister. Kuyabheda vele nami yabona TikTok ngene. Ngempela? Network. Okay, awusengikhulume ke isiChina ke ngikhulume. Hey guys sidliwa imara nina guys. Yo. Nahamba nayobukisa ngame eMpumalanga. Nangithatha KwaZulu Natal. Nafike nabukisa ngami lapha ya nangithatha sayi ngisePitori now via iSpan ngidiploma Soweto lineage. Mina ngidiploma eVutha. Ngihlala eVutha mnganami again. Davidson. Ngithola ngazi ukuthi sihlangana kanjani because when uyaspan mina ngispan. Uyamazi umuntu ongaspan uhleza available. Wena une timing. So yacabanga nangoku ngicela ukushaya kanje. Yo. Cala ukushaya ngalendlela. Edabukisa kaso. Yo. Shaya ngalamba. Yo khanya, ekhanya hayi bese ngishayiwe baqedile ngami. Baqedile ngami basebangishayile. Saqedwe ngishaya. I was at Davidson yesterday, don't worry, I'll come there. All right njam. Ushuthi yazini lapha
ma DM wami ungalahla ungangilahlela inamba yakho ngizokuthinta. Sengisaba nokusukela abanye abantu manje lewe ngishawe ngakhona man. Angifili okay yazi ngisukela umuntu engisamshayile before. What is showcase supply yami. Aha mfana. Yo de athi sisama. Ngokushayile ne last. Ngikushayile mina. Ngishayile? Ngiceda ukuba live mina. Mara usesenabantu nami abantu bami bancane. Wena bengikhona ku game yakho. Ngifikile ku game yakho. Ngishayiwe. Ungasathi umuntu oshayiwe, ngishayiwe. Ubona ngishaya kanjani? Abantu ba celebrate, labantu ababukele ba celebrate ukuthi ngiyashaya. Abangisizi. Ungathi uzwa ama views baya celebrate ukuthi ngiyashaya. It's fine. Ngiyakutshela. Fine. Oh ngishayile wena. Abuye ngamandla. Uyangibona ngicela ukufika. It's fine. Tap guys, just tap. Yeah. Sizokusiza one day. Awuzwe nje ama motivational speaker. One day. Ngikumesh manje. Ungishayile, ngishaye izolo. Times 2 guys. Istrict sakho sithini? Ngithanda istrict sifaka ipressure ku strict. Kaka. Sithini? Nabo abantu bakho bazimisele man. Yiva. Yabona namhlanje angeke kube lula. Angeke kube lula. Acceptele ukuthi uthe wathi wena and ma requesta nginga-decline. Sengingasebenzele lokho. Angeke kube lula ngishayiwe yazi at least nami bengizofika ne-confidence nyana. Manje inkinga ngibuke yoshaywa. Ngiwinele phakathi, ngiwine in spirit. Just tap guys. Yo. Ngathi 2. Siyayilwela le 2. Guys ngifuna le ya 2. Lesa strict lesi se2 ngiyasifuna. Give me that. Asimqaleliseni phansi. Angeke. Thank you, baby. Thank you so much. Okay, gift target. 2 roses. Abantu abayi-2. 2 roses. Izimbali ezimbili. Thank you Zimu. Another one. Big guys. Rodman target reached. Time 2 sezoqala manje. Oh my goodness. Thank you Musa. 26 rose. Musa. Guys, time 2 zoqala manje ngicela sisebenzise efficiently. Yasizwe isilungu, sisebenzise ngendlela right. Asibe responsible, thank you Musa. Asibe responsible ngale time 2. Uyashaya. Thank you Zimu and Rodman. Uyashaya, singamvumele ninganyatsi. Kumele nivele nithi pressure. Ninganyatsi, ukunyatsa ningakweni. Next times 2 asisebenziseni. Thank you Mama Sam. Thank you. Akancane ukuthi khahla. Guys. Ngimsaba kabi nami njengoba ngila ngiyasaba. Dangerous. 26. It's not easy. Guys, asiyeni. Asigijimi. Ngiqalele strict pants, come on. Thank you, Speedo. Speedo, with your follow, come with the rose. Musa, thank you. Guys, pressure, singamnyazi. Yo. Yabona lo sisuka kuyi, akekho dangerous njengalo. Dangerous gabi. Yo. Hi T. Yo T, you just joined at the right time, nigga. Yeah, bon. It's a wrong T. It's a wrong T. Aksumi. Wena angivumi. Awuthi ngithi ukuthi
Guys, just tap. Angivumi. Tap. Ngishayile izolo. So ngizo angimanamani ngiforward kanje. Mara, I'm Tap, Nkosi yami. Thank you Musa. Thank you for the guys ngithi mina ningamnyazi. Uyingozi kabi kabi. Namhlanje, born of joy. Chomi, there's no time for those questions, Chomi. Yeah, it's a serious thing. Upa. Yo. Upa i-role model yakho layashaywa ke manje. Njengoba ngiyi-role model. Yes, I agree. Mara manje bangivuphuza cabanga. Thank you, everyone. Ubhekile. Rose, a finger heart, a Ukhanya. glove, anything. Ukhanya. Ukhanya angeke ngiluze imeshe khona ukhanya. Asoze. So ngicela ukuforwarda manje. Guys bafuna ukusniper ngiyababona like I can feel Lutho, Nkosi yami. sense. Utakhe Mkhize yendoda usucabangile. Takhe Mkhize. Takhe Mkhize. Ukrend sengicabangile ngikumesh la. Yeah. Guys. Give me that. Oh. Give me that. All that shit. Ushaye mina. Yeah. Revenge. No, it's fine. What did Ukushaye kancane ngazi. Ngifila ngathi angikwenzanga next. Ngifila ngathi ngikubrushe la. Angikukhuluma. Yo. Angikufuphuza ngazi. Kusho ukuthi wena ubuzihlomise la. Itshelile mina. Abantu babekho. Abekho. Awutshele nanoma kungangena oyi-1 Nkosi yami athi ukwenza something uyi-C4 phela wena. Dala uyenza le dala bafuthuza abantu babantu. Guys. Ha? Just tap the screen. Abantu bakho nabo banolaka. Guys, tap 26. Ha? No. Okay, guys. We need times 2. I mean, what do I mean? What do I say? Times 2, I mean. Anything you send now, it's gonna double. Anything. Faka nje when it's Rosie, it's gonna be times 2. Thank you, Zimu. Zimu, untimela. Awuzimu guys. Ngiyahamba mina. No, ngamele little more vibes because times 2. Guys, times 2. Hayi guys, no, ngifuna simvuphuzini angeke. Ushaye mina izolo. Ngifuna sambe nama-street nyana ayi-2 la bewanawo la. Sizoyenza i-revenge kulabantu abashayile. Yes. Justice for labantu olwe nabo wabashaya. Justice for them. Kasho sinina nonke ni-18 ngibukele nje ngishaywa la. Thank you, Musa. Thank you so much. Unokwenzeka ke. Guys, shukuthi ningibukele nini. Thank you, Shakes, for following me. Guys, thank you, Biggie. Thank you. Okay, guys, Bayes, nababona ngitshelile ngayo. Let us drop the rules at now we can like abantu abayi-2. Abantu abayi-2. Ama-rules nje kuphela. Akumnandanga. Abantu abayi-2 ama-rose akumnandanga. Guys. Akumnandanga. Thank you, Pay. Another one. Maphoyisa ngithi nabalapha. Timela another rose omunye umuntu. Nabalapha. Hayibo guys, somebody shuthi niyana rose nihlele la na rose. Thank you. Guys. Maphoyisa ngithi nabalapha. Yeah. Okay, Tepan ke. What? You. Yeah. Oh. Justice. Guys, we are here for justice. Thank you, Ceci. Guys. Time 2, guys. Yes, guys, just tap. Time 2. And then everything. Timela. Guys, my loss is your loss. Now, niyangibheka kanje. Maphoyisa ngithi nabalapha. Cha, awekho naba MVP wami. Ku-round la. Ngishada. Amamshada angizomshada. Maka ngivumela ngini la. Ayisho mele kukhale sami isicathulo. Ngishada.
Thank you, Thank Ceci. you, Owam. And Zimu Rosa, shout out. And Timela, then it. Yes, guys. Thank you, As is a Musa. push. Thank you, thank Mapulisa you. mina ngithi nabalapha. Guys, I can't move. Nabalapha. Abekho Oh my kude goodness. nabalapha. Ryan, save me. Thank you, thank you. Thank you, Pila. Yeah, big. I saw you tried, Shem. Ish. Guys. Usengaketchup ningamnyanzi. Ushaye nini izolo? Tap, go fan, Jenny. Go fan. Justice for me. Thank you, Itu. Thank you. Itu. Thank you. Ngawina. Taki Mkhize ngiyamshada because kumele kukhale sami sicasula ngisho. So amakangidla ngishada kanjani? Shuthi kukhale sakhe sicasula. 114 people, yeah. Thank you, Itu. Thank you so much. Guys. Ngithanda le cup. Twice. Yeah. Guys. Hayi asiko cave. Yo into zabelungu lezo. So cave. Ivulwe yini leya cave njengoba sokucave thina lapha ya. Nama camping esizenzi lezo. Mina ngakempa la ngaphansi. Yakhe they won. Ha? Asifuna urider ku 0 kanje. 0. Hey nyamon. Nangu. Thank you. Nangu. Vimba. Okay, guys. Vimbani. Thank you. Okay, guys. Vimbani. Anything can happen. Thank you, Payne. Thank you, Itu. Vimbani lapho. Anything can. Oh no, guys, he's leading. Guys. Vimbani. Uzothitha nang. Thank you. Guys, Vimbani. Nyakalo, thank you. Zimu, thank you. Asenzeni guys, Vimbani nang. Vimbani. Hey, man. Okay, let's not get excited. Guys, tap, guys. Mapholisa mithi nabalapha. Yo, Itu. Yo. Hayi, uphunyukela iduze. Mapholisa nabalapha. Uphunyukela like this. No ways. Yo, bafaka isaza sekulate kanjena. Innocent Masip, thank you. 2-6. Guys, imatch yokugcina le wawina la. Khale sakhe sicathulo. Okay. Guys, nina niyathepha njalo ngithi. Ngiyatatazela manje. Thank you, Innocent. Ngicela lelazaza leliya nkosi yami, uyabona manje lelazaza lingangifanela nanoma ngahlala kanje. Thank you so much. Thank you. Esachinjisana ngamakhasi. Anything times 2, guys. Times 2. Anything times 2. Times 2 guys, asiyisebenziseni. Ashuphu. Ungishayile. Ushaye mina. Okay, like just Kade umzila la. Magama. Oh. Thank you, Magama. Thank you so much. Innocent. Thank you for following me. Thank you. The sunglasses were magnificent. Were bravo. I appreciate the sunglasses. Hey, during the night. 60. Oh, yeah. Thank you, Kaya. Thank you, Snetema. Thank you so much. Asimsuppress. Thank you. Asibe umthwalo kuya sihlaleni la. Hey Nakia. Guys, Itu, let's wait for the target. Don't. Asilindeni guys. Ngicela nangabe una something. Nakia. Guys, anything you have. Nayo. Thank you. Okay. I'm a roll 2 from 2 different people. Innocent. Innocent. Alinyi rose liwa no innocent. Anything you share now, it's times 2. Target reached. Yabona after that. Times 2. Must say times 2. Thank you, Tepa. Uzongitshela. Night times 2 manje. Innocent. Times 2. Anything you have. Yebo. Nanga uyeza. Times 2. Innocent. Thank you, Itu. Guys, where's 2-6? Thank you, Itu. Thank you so much.
Oh my goodness. Singavumi uyasondela. Times 2. Times 2 guys. Anything you have. Singavumi Thank you, uyasondela. thank you, thank you, thank you. Bro, Sifake times emakhazeni. 3. Moshwari. Ngifrizile. Hayibo nangiya, nangiya. Thank you. Nangiya. Nangiya. Official PK. Hey. Okay, guys, if you have a rose, anything. Thank you so much. Esatshintshe sana Anything nala you have. makhadi. Showcase Anything you PK and Innocent times 2 guys. Times Still 2. reading. If you need a rose, Times 2. it's gonna double. If you have Times one 2. rose, too. Clock Just is one lapo rose, no PK. white. Clock it. Clock it. Guys, why is it only Itu? Somebody else, come on. I just Guys, thank you so much. Magazine. Zenet, thank you. Oh my goodness. Maphoyisa ngithi naba lapha. Thank you, Itu. Thank you. Oh my goodness, guys, just tap the screen. Yo. Ngavumi. Guys, ngifrizile cabang. Akafreeze. Freeze. Akafreeze. Innocent. Innocent akafuni mina. Charge became mngani wami. Innocent akafuni mina. Innocent. Sharp. Yeah. Innocent. Sharp. Asivumi. Okay, guys, just tap the screen. Thank you for the garden, Innocent. Anything you have. Thank you for the garden. That is a garden, not a single rose, One but rose. a garden. Anything. Guys, how can you allow this to happen? And creative mind. Tanko lapho. Tanko. Thank you, Makatrin. Innocent. Just share a gift, whatever you have, guys. Oh, Nje. Uyashintsha manje. Nje. Galaxy nyana. Iskuta nyana. Yo. Innocent became no chairman Thank you, ngabantu Mazi. bami. Thank you, Itu. Yeah. Thank you, Yolanda. Hey guys, nangu singakhohlwa. Guys, Uyakhetch up, singamkhohlwa. Seka la iduze. Tepa Hey. wathi uyahlanya. Singavumi. Thank you, Mazi. Ngicabangile. Thank you, Innocent. Thank you, Itu. Thank you. Ngicabanga nangiphethe Innocent. Innocent inde. Hey wena. Hey nangiya. Guys, PK. And Innocent. Sharp PK and creative lapho. guys. Innocent for the garden. Hey Itu. PK. Oh my goodness. Yo. You can nothing on me. What's it? Thank you. You can nothing on me. Okay. Nyabonga. PK. PK. Yo. Asakazeni. Guys, Angifaki. come on. Mr. Nje. Father. Full time. No, singavumi. Nina. Official PK. It's my friend, that's one. Oh, Ngenzani? thank you, Itu. Thank you. Ngenzani? Oh, it's My friend. it's fine. Almost. Thank you so much, guys. Almost. It's fine. Yo. Almost. Innocent. Innocent. And PK. Yolanda. And Guys, PK. nah. And Creative Minds. Tanko, catch you. Innocent, PK and Creative Minds. Sibonga wonke umuntu othephile, wonke umuntu ogibhile. Sikade umzila la, simile mpo. Thank you, Ayanda. Guys, now. It's too late now. But it's fine. When I catch you, Innocent. Zobuya. Ay, Innocent usafaka namanje. Hey, ufaka into. Hey. Ke wena, enye into. I-love candy, yazi love candy, yazi ama-love candy ama-sweet ane-message ngaphakathi. Hey, ubheka afuna ukudestroya ngenye indlela. Yosinda. Athi sikudedele. It's fine. Yeah. Uze for revenge, I'll be waiting. Zobuya. Yeah. Yo, Innocent. And PK. Hi. You can nothing on me. Yay. Hey, Queen of TikTok asingadlaleli kubo Queen of what? C4 waze simfuni. Sifuna ukuthatha ama-streak abantu, asithathe nama-streak abantu. Abantu abanjani bona abawina why? Abantu abanjani abawina why? Lo ngishayile izolo. Yo ngishaye kabuhlungu kanjani? Ngiyamfuna. Yo ngishaye kanjani? Ngishaya ngendlela ebuhlungu nje. Man.
Hi. Hayi, no. Boy, I'm sleeping now. Oh, showcase mnganami. Innocent for president. Insathi innocent for president. Na man. Wenza njani kanti? Okay, ngikafuna. Hey, abanye abantu bayashaya, ayingeke. Umuntu onama-streak kangaka ayi-100 wenzani kanti yena? Ushaya ngayiphi induku? Ushaya ngayiphi induku kanti nina? Ayingeke. Ngathi khona baza ngomuthi nje. Nayi A3 Augustine. A3. Sathanda lama A. Hello? Hi Augustina. Hi. How's yourself? Good, how are you? I'm very good. That's good. Hey guys, everyone double tap, guys, everyone lock in. Hi Lucas. Guys, asimshaye nanoma makeup ile guys. Singamncenekeli because uthe fafa kancane. Yabona? Time 2 asisebenziseni uyi-A3 ninganyathi. Yabona ukunyatha? Hey, yiko lokho kushayisayo. Gcina ngingasafundanga yazi phezulu. Siphuthuma bani manje? Siphuthuma lo samphuthuma lo. Innocent. Hayi lo samphuthuma lo. Hayi Innocent samphuthuma. Hey naye engathi une smoke. Hey ingathi mangithi nginqindi uthi nginqindi. Everyone double tap. Mangithi Lock in. phansi. Thank you Mangithi for the phansi uthi Santa. Bro, they finally put some more Christmas gifts, W's. mangithi phansi uthi vase. Asithi jeb. Angeke. Mangithi phansi uthi vase angeke asivumi. Asithi jeb knockout. Innocent like uyabona eZimbabwe kumele bakhiphe wonke umuntu eZimbabwe athathe iZimbabwe yonke. Ya kube i-country yakhe ayi1. Innocent. Angeke basihlule. Babasihlula lokhu mzukwana hayi manje. Innocent. Innocent. Lungile. Guys, 2 roses from 2 different people. 2 roses from 2. Another one, another person. Another one, another person. Thank you, Innocent. Another person also people. Yes. P. Pushing P. Innocent inamnyeka bafethu. And Zenith and Intokazi. Innocent. And Zenith. Intokazi yakwamchali. Sabonga. And Pushing P. Hi guys, siyala thina. Guys, times 2 asisebenziseni. Yambona uyi-A what? Innocent. Hey. Hi, Innocent. Angisabagqoki lamazaza. You see me? Honey, you see me? Ha. We are not here to play. It's very innocent. Sense ukulunga. Senze justice la. Angisekho sengihembe. Hey nango ke sika Innocent nangi sika yenza into zakhe manje. Sika yenza ubuloyi lo abujwayele sika loya manje. Yini yona le yanto le. Pheka sika ngishanga amagagagaga. Innocent awuhambi. Nangu yang abuse. This is toxic. Hlangana Zulu lo, akuhlangane lana. Yo, nangu wenza ubuloyi. Nangu wenza i-witchcraft. Angimsoli vele kusebusuku. Amara this is witchcraft. Hayibo. Hey, Innocent. Yebo Innocent, another cap. Hayi, angeke sohlula lo muntu. Tanko Innocent. Ngizovota mina ukuthi uthathe iZimbabwe kube yakho. Uhlala uyi1 lapha ya. Plus ingathi kune beach lapha ya. Uyithole. Innocent ayingeke. Hayi ngoba sengikufollowile bengithi ngiyakufollowa futhi ngifuna ukufollowa kayi4. Yo. Ayingeke. Zimpo baf. Ufuna yipi country? Cabanga mawuhlala yazi izimne ingaba ngcono mawungafika wena ube yi1 uzenzele the way uyifuna ngakhona.
izimo asuka abantu abantu basezima ngisho bathanda iSouth Africa bazoza ngapha and then Innocent ayengala yi1 ahlala yi1 country yonke azenzele yo hey uyaloya ke lona ngimbone ngale makeup ukuthi hayi man khona okungekho kuhle lapha ya akana justice wena unama million ngaphansi kombhede I wish hey lokho kuntombazana hey lokho kuyintombazana inkeke lo bekafuna simsnipe simthi tsi amai mas bye masodlala naye manje uzongishaya Barbecue. yo nimzulu uthini uthi barbecue usho mina uthi barbecue thank you Innocent nabantu abagiftile well I would like to appreciate you all ngizothanda ukuthi nginibonge nonke ngesikhathi si1 ngithatha ukubonga kwami ngikubeka la nazo-ke I hope ningizwile ngilenga angeke khona abanye nje engeke B5 awuthi simzame mhlawumbe unama streak nyana i2 i4 Hola, you good? I'm very good my brother match Yeah, we can play one. He's 3 months now. That's good. stop Sunday You're still adding people. me Okay. I'm still adding people how kudomlo kumfana I'm still adding people kanjani manje still adding people so Shabani nkosami ubani kumele ashayeke obashayile lapha yana esishayile lengami la into okudlala yo oh guys ungibize ngebarbecue guys mina ngithi ngcono ngiyodla yabo ngizoyivula futhi ngabo 1:30